Kwenzakalani ngesakhile kukhisimuzi sahambe sodla amakhekhe yonke le kwasakho kaphelaphi nje kukhisimuzi ngavele kuphakho indishi noma isiqabelo hlehlizipho kufanele ngosuku 8 ngokhulu 8 angisakwazi mina manje ingane zamanje kodwa amadoda ngilungile mfoka khani ngiyabona lo uhamba nensizwa la bathi umfoka Ntuli hlangilahlekela leso ngiyazi uyivusa ubungile abantu lamakhaya besazisho ukuthi nawuba nabani uqhamuka angibingelele lokhuluma ulindano wakhale abamazi ngokathile emnyama elehla ngoshumi lalihlala eThanqaza ngisuka endaweni yaseNkonjane ngaphansi kwenduna ukhale ngizela ngokuzosho ukuthi ingoma ikhona lapha eNkonjane inhloso ke enkulu kakhulu njengomuntu osebenza ngamaciko kaMaskandi ngisondelele lokho ngokuthi kuzobe kunamaciko azobe performa bukhoma lapha emkhona lapha engomeni okuyimfezi emnyama kube uJaiva Zimnike kanye noKhehlaleti uKhehlaleti ke owakhona lapha eNkonjane ngibona abantu abazobe bekhona abantu abazovula inkundla iNkonjane kulandele amathola amnyama kulandele iDamaseku eyingamgunyathi kube inguqe kulandele ihlophe ekhulu bese kuba insunguze kube yikhumba izisasane umhlabuhlangene bese kuba umkhalambazo ibasamlilo umaqhutha bazobe shuthi be12 amaqembu azobe khona namhlanje eperforma endaweni yaseNkonjane ukudla ke kuhleliwe osabatha khona okwesabatha ongasabathi kukhona ongekhona okwesabatha kukhisimuzi yona into ethekwe ayisikhathi sakho theba sephasana emsakazweni weNkundla FM hayi siyabonga sir sithakaza kakhulu kuyena ke ukhanda ehambisana ke nensizwa ke lapha ke umfoka Ntuli ekuyona ke basinje manje ukuthi basahamba basawuthwebula labo uthula khona hamba kahle ke wayensizwa nazi ukuthi ukhisimuzi ingabuyiseni nengozi nebahle ngangani bone sesenibuyeke sesemconza Ay, lo que se lo hamba yela phemva wena.
Thank you.
madoda Sishaye izifebe Sishaye ziyawathanda madoda Lina Uyamalina Uyamalina Amaqabane yathathamela Entombe yanga Lina Uyamalina Entombe yanga Lina Amaqabane yathathamela Njengobusulo mntwana nam Sufuna umshado Njengobusulenga Sufuna ukuba wedwa Somjolo Indaba zomjolo Njengobusulo mntwana nam Sufuna umshado Sufuna ukuba wedwa Somjolo Ejile umale mashinasi impisa kodanya Uliphethe kanjani Ephethe kanjani Ezandla egcwele igazi Umale machinasi Uliphethe kanjani Ezandla egcwele igazi Umale machinasi mizabotanya Uliphethe kanjani Uliphethe kanjani Ezandla egcwele igazi Umale machinasi mizabotanya Uliphethe kanjani Uliphethe kanjani Ezandla egcwele igazi Sufuna ukuba wedwa Indaba zomjolo ayiphelele ejoleni Bengibethemba washintsha umuntu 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 bethemba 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 Washintsha umuntu Bengibethemba Washintsha umuntu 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 Washintsha umuntu
kanti wena wawuthumela ngabona ngokunemali uphila kahle kanti wena wathumela ndindizela phakathi kwetabeni athatha imali yakho anye nobuhle bakho ngabona ngokunemali uphila kahle athatha imali yakho anye nobuhle bakho ngabona ngokunemali Quantas são por qual, Joe? Só tem mexer, December 25. ngabona ngokunemali uphila kahle
usehlala yedwa usehlala yedwa usehlala yedwa shengela usehlala yedwa usehlala yedwa shengela hey umuntu usehlala yedwa hey usehlala yedwa hey wema lo muntu usehlala yedwa hey usehlala yedwa ilanga umashingilanga shingilanga uthi shingilanga shingilanga hey lo muntu usehlala yedwa hey usehlala yedwa shingilanga shingilanga kancane abafowethu ngiyafisa ukusibingelela sizwa ikomiti leli enalikhethayo ilona linihlalela lengoma enkulu kangaka ngiyafisa ukuthi njalo uma ngabe kuzoqala ingoma ikomiti nilibone uma ngabe kukhona ushintsho lizokwenzeka phambi kwenu ukuthi seshintshile ubani sengena ubani ngiyafisa ke okokuqala ngifisa ukuxolisa ngixolisela ukuthi asikwazanga ukuba nengoma ngonyaka ophelile ngiyazi ukuthi abantu babeyilindele kangakanani lengoma yabo ingoma esikhitha kuyo ke ingoma yesizwe eyakwamlaba alikho ivisita elisuka kwamlaba ivisita esinalo elizobe livela kwamanye amakhosi uma ngabe ungakwamlaba noma ngabe uyaqala ukuba khona wemukelekile lengoma eyakho uvumelekile ukusho noma yini oyithandayo nongayithandi ngizodlulisa ke ukubonga eqenjini laseNkonjane ikakhulukazi kwabukhali ebesibambisene naye njengoba ubona ke umsebenzi unjena nje ngicabanga ukuthi asingabafela amathe abantu baseNkonjane bakwazile ukuyihlela into yabo alukho uxhaso likhona uhulumeni akaqashanga akaxhasanga omasipala abakwazanga ukuxhasa ngenxa yesimo ke esivela phezulu ukuthi lemidlalo ekanjena ayingaxhaswa ukuze kuguzelwe isimo seCovid ngiyabonga ke kuleyo ndawo ngizocela ke bafowethu sihloniphane bonke kuhambe ngendlela okuyiyona yona kungabikho ophazamisa abanye sibhekelele kakhulu abantu besifazane bayigugu lesizwe akufanele ukuthi uma kade kunengoma bese kuzwakala ukuthi khona umuntu osevelelwe inkinga ngiyayitelela lapho einsizweni ngiyazazi ke insizwa ziyayazisa inhlonipho bengifisa ukuthi ubabukhali njengomuntu okade esihlalela ingoma njengomuntu obephethe inkonjane noma ophethe inkonjane kube khona ushintsho alwenzayo okunye engifuna ukwethula ngifuna ukwethula ubaba uJoe Udla okhona phakathi kwethu okuyena ozosiphathela uhlelo babamazweni anginalo izwi likababa uJoe Udla ngabe ngimhlumisa ngalo uyena ke ozosiphathela uhlelo sicela ukuthi kubanjiswane ngisacela ke ukwedlulisa kubaba uNzamani siyabonga sanibonani ngizoqala ngixolisele usihlalo phela ngoba umholi uma eniphethe
enimlekelele ukhohliwe ukhule enkosini yesizwe fanele siwenze lo msebenzi abafaka igqoko bayikhumule abafaka igqoko bazikhumule abafaka igqoko bazikhumule sizokhuleka enkosini yesizwe samaxembu nodlela Sotho Xemba Siyabonga cha-ke bengizosho ukulandelana ke bangangisoli ke bakamlabe ngoba bayazi bonke ukulandelana kanjani mina ngisho nje ngoba ngiyengizoshiwa cha bafowethu umuntu akaphinda bonge ithuba linikezwa usihlalo wekomiti lengoma yakwamlabe phinde futhi nami ngizulise okukhulu ukubonga kubantu baseNkonjane ngokubekezela balinda ngonyaka ophelile belinda ingoma phinde futhi ngidlulisa ukubonga emaqenjini onke agida ngaphansi kwaleli komiti ngokubekezela abekezela angagida kufanele gide kubuhlungu kunjeya kulonyaka ke sitheke wathi usihlala hayi liyana lini covid or no covid siyagida kuba sigida nje ngiyafisa ke bafuthu ukusho ukuthi wonke abantu bebazi ukuthi ingoma seNkonjane umphathi wayo yimi ukusho cha sokunoshintsho olukhona umphathi wengoma seNkonjane osekhona manje nozoba sekomitini nokuzokhuluma indaba zengoma seNkonjane kusukela kulonyaka nje ovele seyikhuluma baba uSibiya umkhathazi phambi kwami baba uSibiya lo igama lakhe umkhathazi nakho-ke ngifisa ukusho la khona nizokukhutha niphinde nixoxe ngakho nenithanda ukuxoxa ake ingoma kaSibiya le njengoba ngiyona ingoma ngakhala ingoma le abantu baseNkonjane angithi sezwana ipheleke le nto ukuthi makukhulunywa bese kuthiwa engani into kaSibiya into kaKhali cha ingoma nje le iNkonjane umuntu okhetha ukuthi ayihole manje uSibiya uholela thina sonke abantu baseNkonjane ngakho-ke bengizofisa wonke umuntu waseNkonjane amseke uSodolo ukuze akwazi ukuyihola lento njengoba kade nami ngibambile ngizobe ngikhona-ke emva kwakhe uma kukhona kudingayo ngomlekelelo ngithokoza kakhulu sihlalo hayi ngiyacabanga-ke ukuthi okuningi sesikuzwile okufanele-ke ngedlule kukho ukuthi-ke ingoma esinayo njengamanje ingoma ye-25 asijobulona igosi sikhetha nje ingoma ye-25 ilokho ebengithi angedlule kukho mbijana Maxemba Besuthu Maphoyi Sikungu Sabele Mthudla Sompixazi Maxemba kakhulu ukuthi umkhuhlane ke usinika amandla bakithi uma ngabe ukuthi akuzwakali kahle ekukhulumeni sibonga kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sibe la kodwa ngaphambi ukuthi nje siqhubeke ke nohlelo phela mangabe ufike endaweni njengoba ngikhona nani nikhona kufanele phela kube nosokhaya okuyena ke okwazi ukuthi ke abantu nabefika endaweni ukuthi mabamukelwe ngizoqala nje phezulu ngaphambi ukuthi ke selivula ngokusemthethweni uhlelo sicele induna ubaba uShenge ukuthi asamukele ngosuku lanamhlanje usuku olukhulu usuku lukaKhisimuzi Shenge Siyambikelela nonke lapha egroundini ngakho-ke siyacela ukuthi la siphathane kahle baba uMazweni siyakwemukela baba siyakwemukela siyabonga nimukelekile nonke nina nikhona lapha ninganyathelani amakhona uma unyathela ikhona umuntu uphephise
ungenze ongekho ukuthombana nomthetho ekhaya likaCimba egameni yababa ukhali induna sithi ke baba siyanimukela qhubeka nomsebenzi wenu siyabonga. Sibonga kakhulu ke kubaba uShenge kusho ukuthi ke nami ngokwamlaba ngoba sengamukelekile kule ndawo sengowase Enkonjane ngokugcwele kodwa ke ngaphambi ukuthi ke siqhubeke nohlelo siyazi ukuthi kusukela onyakeni lona ka 2020 kuza kulonyaka esikuwo unyaka lo ka 2021 zibe siningi ke bakithi izehlakalo ezenzekile azenzekanga nje kuphela la endaweni yakwamlaba kodwa zenzeke ngeke ngithi futhi iNingizimu Afrika yodwa zenzeke emhlabeni wonke jikelele ukuthi kwaba khona ke lolu bhubhane bakithi olthema abelukhona lasithathela abafowethu lasithathela abazali bethu lasithathela izingane zethu ngakho ke ngizocela nje ukuthi ngaphambi kokuthi uhlelo luqale sikwazi ukuthi ke sigebise amakhanda senzele ke kulabo okuthe ngenxa yalolu bhubhane bakithi ke basishiya na ukuthe nje noma ngaphandle kwaloku bhubhane kodwa ukuthe nje kulonyaka kwakhona ke abaflathelayo leli bakithi ke babuyela ke kumdali socela nje sobabiza ke ngamagama abo emva kwalokho sobe sesithatha ke umzuzu owodwa ugebisa nje ke amakhanda abafowethu udadewethu nabafowethu ukuthi sikhombisa ke ukubahlonipha nanto ke uhla lwabantu esicela ukuthi ke bahlonipheke namhlanje ukuthe abebekhona phakathi kwethu soqala ke ngenduna ubaba ukhali silandelise ke ngonduna nkulu umcineka obukuyena ke ibamba bukhosi bese siza lapha kumsuthu uncanana abeqembe lodwa laba umngoma umthembu ujulukile ngema isinyokanyoka umfokazungu bonke laba bebeseqembini ke noma baseqembini lamathole amnyama kube umaqhoboza mthembu wakwahlophe khulu bese kuba ubaba ungema wasezisasaneni socela nje soshake indweba bafethu bese sithi ugebisa nje amakhanda sonke sithule umzuzu nje njengoba ke kuthiwa ke i moment of silence socela nje ke umzuzu owodwa emva kokushaya ke le ndweba ukuthi sigebisa amakhanda bese sikhombisa ukubahlonipha. Sosha nje ke ngoba ke lishe lihlombe bafuna nanso ke indaba ibona ke abantu esize ngabo laba ukuthi singene emaqembini bethe ngo2 so besihlukana la kodwa sesiqala ke manje ko show 3 ngakho ke socela ukuthi konke ke esikwenzayo sikwenze saphuthuma ukuze ukuthi kushaya ihora lesihlanu sibe sonke singasekho la iqembu ke leli umkhala ofikayo so linda nje ke insizwa ke zihlale phansi bese ke siyaqala siyazi ukuthi la ke inkundla ngoba amaqembu njengamanje kufanele ukuthi sinawo ayishumi nantathu 13 kodwa ke iqembu elizosivulela ke ingoma nali iqhina sukuma seliyazi ukuthi isikhathi salo sishayile bayazi ukuthi ibona kufanele ukuthi la bavule inkundla basikhombise ukuthi sizokwenzani la bakhombisa amanye amagoso bakhombisa amasosha ukuthi yini ke namhlanje la eyenziwayo kumhla ka25 usuku olukhulu usuku lapha kwaKhisimuzi so idedela ke manje siyayinika ke manje lapha iqhina ukuthi kube yilona ke lapha ke elisithathayo lisivulele ke inkundla
Come on,
la Enkonjane ilo iwekela phana ke Enkonjane zishisisa ke inkundla lekube oke kwasalela la eqaleni ngiyathanda ukuthi amagoso ngicela uthangizwe kahle liseza ke ithole izigagashekeshe socela ukuthi ngoba unumber 3 kuzoba yona lapha iGamaseko lapha ithole kodwa ke abazoba unumber 3 iDamaseko number 4 number 5 kuzoba iSophekhulu azi kahle ukuthi singadideki bafuna isikhumba ezoba unumber 7 la ngokugida kanti number 8 isisane ke izona ezo number 8 bese number 9 umhlabuhlangene number 10 umkhalo ozoba number 10 position 11 ubasamlilo iyona ephethe position 11 kanti number 12 iMaqutha
Zizotawuyikhupha njalo lento eziyenzayo. Sizobe iqalile ziyaphazamisa.
Angiyangcomo